Athule, athule uNkulunkulu, intanga zakho ziphumelela. Athule uNkulunkulu, intanga zakho zisiza kuwe, zikutshela ukuthi sathatha lento saphila, ayinabungozi. Ene nawe uzibona uba ziyithathile, ene vele ziyaphila. Usengcono umuntu athi lento eniyithatha yayizonisebenzela, thina uzibheke lona uyithathile and iyamsebenzela. Athule uNkulunkulu whereby kuhlekiswa ngawe, athule uNkulunkulu ifamily yakhe ingakubizi nasemithingini ngoba bayakwazi ukuthi awuna contribution. Athule uNkulunkulu whereby isidima sakho sidonseka phansi. Mhlawumbe usengcono uma nikhuluma ngoNkulunkulu ophendulayo, ngicela unitshela ngalothulayo enze ngawo i-show off. Athule uNkulunkulu ibe ngathi akakuzwa ngoba unayo nayo into othula abukise ngawe, iy'ntanga zakho zisiya phambili. He! Ngoba uNkulunkulu we-order, masebeqede konke akuthathe la, akubeke la, akususe la, akubeke le, uregrete uthi if ngangikwazi ukuthi uzongithwala ngibe nje, ngeba ngikaze ngakhuluma. Sanibonani.